Bonile lapha ngiyoxoxela amagama eqhobana. Ngixoxela amagama eqhobana izosenalo ba-Afrika amahle. Ba-Afrika amahle amabhilidi angaphezu kweshumi ala afuye abantu abeneyidakamizwa, abenza iyidakamizwa. Uhambo lwami belihamba namaphoyisa phakathi. Amaphoyisa abone imihlobo ebabaza phambi kwami shithi macingwane lento eniyenzayo noma ngobese nophakela umthakathi noxolana umfokhumalo iwumlando omkhulu kakhulu ngoba bona banqindwe amandla njengabaphoyisa. Njengamanje benganxusa ukuthi yonke South Africa noma singabukeka singabantu abahlanyayo kodwa basukume bonke abantu beqaqa amadolobha nedolobha bangantshontshi bangavandalazi lutho besebenzisa umthetho abawufundisiwe wezwe laseNingizimu Afrika ukuthi nakanjani aqinisekise ukuthi onke abantu abalanga ngokuyenza emthethweni bayahamba. And okubuhlungu from eMaputo to Namibia bonke abantu mobuka ukuthi more than 3,000 kilometers okuhlukaniswa khona ilokujana isiqiwe lesokuthiwa iKruger National Park. Abantu bayingenela bayiphumela uvula isango kodwa umuzi awubiyiwe, uvula isango umuzi awubiyiwe. I think it's now time that the next government of South Africa must invest more in saying that we are sweeping all the illegal immigrants of this country in this country, and we are making sure that our borders become a greater game. And ngiyamthanda Donald Trump, angifuni uqamamanga bafowethu umuntu okwazi ukuthi abangela abantu bakubo thina leyo nto lasinayo inhlanhla enjalo bafowethu yokuthi abaholi becabangele thina kuqala bonke becabangela bona badla imali bawosopolitiki bayasutha ngisho abantu esibathembile oThamisa Nqantulu uweyo premier wethu ebenza umsebenzi omuhle eKingcetshwayo wenza umsebenzi omuhle enkanya kodwa bese upremier yini emhluphayo ukuthi akwazi uqondisa igwegwe. Uma uhulumeni noma u-MEC are responsible for what we are doing as normal citizens of South Africa akaxoshwa ngani awazi leyo nto le yini nabayasabana thina kasabi. And now is our time to take over government to the hands of the normal citizen of South Africa, because bayasidinga kusasa lokho kusayo nina nizobe niqanjelwa manga kuthiwe nina hayi thina sokulungisa lokho baqala bayaphawula ngabanye banamanga bonke noma bangachaza bethini kunini bephethe kunama-illegal immigrants kuyizingane zethu zama-drugs owacabanga ukuthi ama-drugs ayofika kwanongoma imhlolo engaka ayofika enkaya afike enquthu iy'ngane zethu ziyabhuquza ayikho ikusasa kulelizwe. Uma singasukumi manje sonesihlaleleni ngitshela manje ngithi mina uma ngingafa manje I don't care uma ngibulawela iqiniso. And umzabalazo zonje ngokuqala namhlanje nangihlala endlini ngo-2021 kwenzeka isigameko esikhulu sokuboshwa kwababa wethu saphuma sawobabaza sababaza kwababazeka futhi. So ngabe kuzokwenzakalani-ke ngayo yonke le nto enitholile nibonile ngaphakathi bona bazoboshwa kuzokwenzakala? And into emnandi kakhulu baboshiwe abanye njengamanje basikhuluma noma ngagcwala amajele bawufela khona izinje umgodoyi sithi siwuZulu sizolimela lelizwe. Siyabonga kakhulu e-Eastern Cape ukuthi basijoyine bebe ngxenye nathi. Siyabonga kakhulu kubantu baseLimpopo naseMpumalanga nakwamanye ama-province abantu bahlukumezekile abasafuni manje. Ngiyacela ngani zami one day I will die and leave you because you are young, and but you must never allow izinto eziyokwenzeka empilweni zenu nithi ngihlonipha umthetho ukuthi umthetho ungawufundile ukuthi unjani. Namhlanje besigabashiya ngamahashi la kodwa nazi ukuthi leyo nto leyo iyenzeka. Namhlanje asinesixuxu thina esithi asimashe simise izwe kanje kodwa silimisile ngoba amalungelo ethu siyawazi ukuthi ahamba fikeni. Namanje wenza kwethu can the whole South Africa stand up? Siyabuyela eGoli, iGoli namaphethelo alungise yonke into sonke amabhilidi kanje ngoba sesitholile ithipofu ayikho into esingayazi ukuthi amadraga kuphi. Siyacela baba Mkhwanazi uyisebenzise iportfolio yakho entsha usiphelezele siyeGoli ziyakhala manje.